yazi le ndaba kaSathane inzima yonke into eyenzakala Sathane. Why didn't God kill the devil? Kahle kahle sisuka siyapi manje? What was the image of God? The spirit. The devil is the spirit. Ngiyakuthayira Bishop. Ayi ngiyangibamba manje mfana ngibamba ngamawashini manje. Bishop ngiyakuthayira straight ngeke nguyeke. Just le nto eyi1. Hey lo mfethu makathi mawuyeke Asibambe ke. Thingasabi futhi. Sikeni sefise kubuza uSathane lapha kupolitiki. Mina ngakutshela manje. Yeah. Busa Sathane. Hayi uthini uJulius Malema? Uthi ngiyabafaka bonke uthini ngaboshibambu. You see somehow kuzokugxekwa. Impepho touch uBishop uthatha importance. Abaningi bathi lo Bishop ngathi futhi. Nami ngiyayazi impepho mfethu ukuthi. Lo Bishop uthi ma number 1 sibona umfana ngapha uthi uBishop. Yabona ngiyangithayida. Hayi akhonakala iBishop na kanjani kuyinkani South Africa yonke kumele yazi ukuthi ngiphethe umuntu ostrong. Hayi vaha. Oh reference Bishop. Hayi What is that mfundisi? Hayi lalela wena ngizela ngibukhelene. But ke ngizokunikeza. Ngizokunikeza. Yes Bishop. Udlule ekuhlaleni neyifebe. Akasekho amen. Bishop. Udlule ekuhlaleni namaginza. And I'm not afraid. Indoda yamakhanda amabili. Lalela leya ibhoza awuthi yami yabona whether you like it or not. Leya ibhoza. Ongibambe ngalento encane Bishop. Mandla. It's a revolution. Prostitutes and sinners will come first in the kingdom of God more than you. It's not me. It's not me. It's your Bible. So hambe igaba ngeigaba. Wa backslide ngapho waphuma ngapho evule elinye washawa ngapha kanjalo. Yeah. In fact, some other churches must close because of they are full of people who are too learned. It's a pity that some of them when they enter the pit consumes them. Uze bathi umfundisi ushaya isitoko sonke esontweni uhlabe umuntu wrong amajida nokukhala kuthi mfethu ngaze ngalenzani uhlanye shaya ikhanda chitheka igazi. And most men who are rich they slept with wrong women. Ingqondo yaphela. Yaphela ingqondo. Straight and to BS. Just le nto eyi1 lalela ayikho into ekuthiwa umama wakho makashonile sekayidinga. Bathi awukhohlwa la uphuma khona. Yingakho izangoma eziningi zinamandla ukuthi abafundisi baya endumeni zabo.